ngithathe lethuba ngibingelele baba umfundisi noma umfundisi. Ngibingelele abafundisi bonke abakhona la nabo mama umfundisi. Ngibingelele abobaba bonke abakhona la. Ngibingelele abomama bonke abakhona la. Nolusha lonke lihlangene ngelihle igama nelinamandla, igama lomfulu wethu uJesu Kristu. Amen kuleyo ndawo. Amen kuleyo ndawo. Amen enkonzweni ye-Good Friday. Nisekhona la? Yini labantu abala? Haleluya. Siyabonga kuNkulunkulu osithanda kangaka. Haleluya. Siyathandwa ngamaZulu. Bathe ngizazise usho njalo MC walomzuzu noma walama hour, ngoba ngiyengizwa bo MC nesebeme la phambili athe no MC wosuku. Manje angazi usuku achaza ukuthini ukuthi kwehlala naye lonke losuku na. Mina ngazi ukuthi MC ungama hour bese uyehla siyahamba nathi semakhaya. Haleluya. Igama ke mina nguSimon Isibongo Makamkhonazi, ngokwakha ngakhe lapha ya emzini ubizwa ngokuthi kusethuwa. Abawukhuluma kahle bathi uzungezwe izindunduma zamalahle. Kula ngikhona ngiyengizwe ke abantu abamadoda namakhosikazi semela phambili asho athi hayi nginonkosikazi oyedwa. Vele kaJesu simele sibe nonkosikazi oyedwa. Kanti wena ufuna ukuba nabangaki? Angithi uJesu ufundisile ukuhlukanisa. Manje ngokunjalo uma sikuJesu sesakhishwa lezinto zamehlo amaningi, kungakumele ube nonkosikazi oyedwa. Ngoba neBhayibheli lakho liyakufundisa lithi yinye inkosi, yinye indodana, munye umoya oyingcwele. Haleluya. Siyambonga kuNkulunkulu. Ngineyingane ke uNkulunkulu nami ungibusisile kulokuphila esikiko. Nginezinsizwa ezimbili namadodakazi amabili. Kepha ngokukhula nangokwanda sisinendodakazi iphi nje iphumile, umakoti wami, intombi kaShabani. Sesibaningi sandile, kungako nezizukulwane siyahluleka ukuzibala. Siyabonga kuNkulunkulu bazalwane kulesikhathi esikiso. Ngiyoshesha ke bazalwane okwangathi bangafulele ungafulele engimthumelele ungafulele ngempela. Hayi ungafulele yena. Ungafulele. Angazi noma nguye umhlongo lo lapha uSimi, angazi. Mina ngimthumelele kunjalo. Yena wafula wayibeka ngendlela neyaqabanga ngayo. Lalela sizokhuluma ngokuthathu. Ngizokhuluma into ezintathu. 1, what is baptism? 2, who should be baptized? 3, what does baptism mean? Hallelujah. Nayi. Leya ngiyazi leya besivilaphi. Hallelujah. Yiloko kokuthathu esizokhuluma ngakho. Bese ayike ngiyengizwe phela basho bathi ngongubani ngokwesigaba. Haleluya. Kepha ngobunengi kunzima ukuthi beze ngale. Ngakuphi na? Ngale kulezi sezikhulile. Bonke babambelela khona. Bathi ngokwesigaba mina ngingaka. Manje mina ngiyazisho. Mina ngokwesigaba insizwe sekhulile. Haleluya. Hayi sikhulile insizwe. Ya, ikhulile insizwe. Kungomusa nokuhlala kuye.
uma uhlala kuye uzohlala unjeba usithole, kepha uma usuka kuyizo amadola azokuphatha. Haleluya. Asingene endabeni masinyane kwangathi isikhathi sambile ngiyozama ngeke ngibe muda ngithi ngiyozama nje kudlulisa umlayezo bese ngiyabuya phela. Ushilo umama umvangeli ningaphosisi usifundile incwadi yaka 2 Timothy ngiyaqabanga ngoyi uthi ngeenkathi zokugcina abantwana babantu bayoba laba abazithandako bangabo. Manje ngokusho njalo umamvangeli ngicishe ngakhohle ukubonga. Hayi nina bakamshemo Melusi maba nomama ngiyazibongela ukuthi ngibe khona la ningikhethe ukuthi ngizoshare kulosuku. Haleluya. Izandla zidlula ikhanda ngiyabonga. Haleluya. Asingene endabeni sihambe. Asicale ku Colossians 12 bese siyofunda uRomans u6 loyo sifunde uverse 2 bese sifunda no verse 3 no verse 4. KwabaseKolose chapter 2 sifunde uverse 12. Ufundeka kanje. Nimbelwe kanye naye ngombhabhatiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Amen. Verse 12. Romans chapter 6 verse 2. Romans chapter 6 verse 2. Isihloko sithi uNkulunkulu akasenzeli umusa ukuba sihlale esonweni kodwa ukuba sinqobe isono simkhonze ekulungeni. Verse 2. Uqale verse 2 baba. Qhana kanye thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathiselwa kuKristu Jesu sabhaphathiselwa kukho ukufa kwakhe na? Ngakho sembelwa naye ngokubhaphathiselwa kukho ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo siya kuba njalo nangokuvuka. Okay. Haleluya. Baba uNkulunkulu onamandla onke isewe Nkosi yethu Jesu Kristu. Siphambi kwakho uNkulunkulu omuhle nonothando. Siphambi kwakho umdali wezinto zonke. Ungu-Alpha, ungu-Omega. Siqalo nesiphetho uNkulunkulu onamandla. Vula Nkosi yami indlebe zethu zizwe uNkulunkulu olungileyo ukufundisa kwakho. Thulisa konke uNkulunkulu kuyaluza okukhona uNkulunkulu engqondweni nasenhlizweni. Kodwa Nkosi yami imbewu yezwi lakho uNkulunkulu oyingcwele ihlale Nkosi yami ithola indawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngithe uyini umbhabhatiso? Haleluya. Umbhabhatiso ungumfanekiso wokumbelwa nokuvuka kwalabo abahlanganiswe noJesu ngokukholwa. Haleluya. Kwalabo abahlanganiswe noJesu ngani? Ngokukholwa. Umbhabhatiso uyasikhumbuza ukuthi safa kanye noJesu. Uyasikhumbuza ukuthi senzani? Safa kanye noJesu. Safa thina maqondana nenyama. Inyama ayisenawo amandla okubusa phezu kwethu. Saba ngabakhululekileyo. Kezwakala. Savuswa kanye noJesu. Amandla
okuvuka akaJesu ayasebenza kithi uma ke sikholwa nguye. Kezwakala amandla akaJesu okuvuka ngoba thina safa sihlanganisiwe kanye noJesu. Manje lalela, angeke usuke uyo faka umuntu egodini angazange afe ngoba umbhali practice ungumfanekiso wokufa nokuvuka kukaJesu. Haleluya. iBhayibheli lithi safa kanye naye, kepha uma sikholwa nguye. Kungako la sikhona uma ufunda u23 ithi 23 ngokuba isipho sikaNkulunkulu singokuphila, uma liphelelela lelo verse, okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Manje uma lesipho ungasithathi, kusho ukuthi lesipho asinosebenza ngoba awusifuni. Kepha uma usithatha lesifo esinguKristu, kula kubonisa khona ukuthi ngempela lesipho uyasamkela, uyavuma ukuthi ngempela uNkulunkulu uqinisile, ngafa kanye noJesu. Safa maqondana nani? Nenyama yethu. Kezwakala. Liyadlula ke iBhayibheli lithi thina kumele siqonde sikwazisise ukuthi uJesu yena ngokwakhe bekangadingi ukufa, ngokuba ukufa bekunganawo amandla phezulu kaJesu, ngokuba yena bekanganaso isono. Kezwakala. Mhla wafa afela thina, mhla uJesu afa, lithi iBhayibheli nathi senzani? Safa kanye naye. Kezwakala. Manje lalelake, uNkulunkulu uthi ngokuba uJesu wavuka, ngithi manje uma uJesu avuka, uNkulunkulu usebenza kanjalo ukuthi thina safa kanye naye. Kungako uma siyembhabhatisweni sibhabhatiswa abantu ebafa, siyombela bese bayavuka labo bantu, ngokuba uJesu wethu wafa wambelwa wavuka. Haleluya. Manje uma ngempela uma ungumntwana kaNkulunkulu, uma uthi ungumntwana kaNkulunkulu, ungazange ufe kanye noJesu. Cha phela. Cha phela. Umuntu wethu masifunda u5 no6 lapho ufunde la sikhona manje. Yebo ma. Verse 6. 5 ma, tell 5. Romans chapter 6 verse 5. Verse 5 uthi, ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufananayo, siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize, singabe sisakhonza isono. Umuntu wethu mina, umuntu ebekabuswa yisono wabethelwa kanye noJesu esiphambanweni. Kungako isono sinamandla phezwalaba ebakholwa ngoJesu, ebesamukele leso sipho. Ukungabazima phela uma siyobhabhadisa umuntu ongakholwa ngoJesu, ongazange samukele lesipho sokuphila okuphakade, ngokuba umbhabhadiso usifanisela thina ngokuphila okuphakade. Uma simbela umuntu simvusa, sisho ukuthi sinqobile ukufa kwesibili,
akunamandla phezu kwethu. Kepha laba abangasamkeli, laba abangakholwa kuye, kunokufa kwesibili okubekelwe lapho. Khumbula, uNkulunkulu ayikhomba Adam kuthi angadla ngokuthanda kiyo yonke imithi, kepha angadli kulo okwazi nokufa. Ukufa bengekho umuntu osuke wafa. uAdam bekangakwazi ngizokufa nokufa into enjani. Nanamthi isizukulwane uma kukhulunywa ngokufa kwesibili baningi abathi akukho lokho. Kepha sinikeziwe ukuphila, kungako umbhabhadiso ungumfanekiso wokumbelwa nokuvuka. Uyasikhumbuza umbhabhadiso thina esafa naye, thina esafa maqondana nenyama, ukuthi inyama isanamandla phezu kwalabo bantu. Kepha uma ungumntwana kaNkulunkulu usafuna ukuhamba ukuthula umuntu omdala kuye, umina loyo umuntu wenkani, ufuna ukumhlisa esiphambanweni, ufuna ukumphikisa uNkulunkulu ukuthi wena sewafa. Kungaki iBhayibheli lithi ofile isona sibuse kuye. Haleluya. Uverse 8 7 njalo no 8. Ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni. Kepha uma safa kanye noKristu, siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. Sazi qhubeka na9. Sazi ukuthi uKristu esevusiwe kwabafileyo akasafi. Ukufa akusabusi phezu kwakhe. Qhubeka mama sale sivela. Verse 10. Ngokuba ukufa afa ngakho wakufa kanye nje ngenxa yesono. Kepha ukuphila akuphilayo ukuphilela uNkulunkulu. Kanjalo nani manizisho ukuthi ningabafileyo maqondana nesono, kodwa niphilele uNkulunkulu kuKristu Jesu. Yebo, verse 12. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo, nize nilalele izinkanuko zawo. Haleluya. Haleluya. Isono masingasihluli bazalwane. Asinamandla phezu kwethu. Sinqotshelwe umuntu wethu mina wabethelwa kanye naye isiphambanweni. Singabantwana, angithi siyesisho ukuthi singabantwana bokuhlula, ngokuba thina senzisanga iphutha elenziwa emuva uAdam. Thina silalele sakholwa endodana kaNkulunkulu. Manje lalela-ke uNkulunkulu lesikhathi uJesu abethelwa isiphambanweni wafa nabo bonke abakholwa kuye. uNkulunkulu usebenza kanjalo. Kungakwathi sesafa manje umbhabhadiso kusasa singcwaba laba ebafa ukuze bavukele ekuphileni okunjani okunqobayo. Angithi nathi sabhabhadiswa savukela ekuphileni okunjani okunqobayo. Haleluya. Haleluya. Manje ukuze sihambe le ndlela yokunqoba kumele siwazisise lamaqiniso amathathu: ukufa kanye naye, nokumbelwa kanye naye, nokuvuka kanye naye. Bese siyahamba emaqinisweni. Amen. Kizwakala abahlobo. Amen. Haleluya. Amen. Ake sibheke nawe isikhathi sami sithini. Bengithi IMC uhamba nensizwe kahle duthu. Okay, sesilate MC. Silate. Lokho kumele sikusho phela ukuthi sijwayele ukufika late. Bengathi mina baba le ndaba yaka 10 ake sichinje sishaye isinto sithi u9 ngoba siyazi ukufika. Yebo.
Haleluya. Sivele sithi unayo. Vele babhayize ogijima athi past 9 sengilate sithina siyazi ukuthi utheni. Haleluya. Alright. Okwesibili, who should be baptized? Ubani kumele abhapathiswe? Ake sibone uJohane yena uthini encwadini kaMateyu. Mhla ebhapathiswa. Ebhapatisa abantu. Matthew chapter 3, verse 5. Yebo. Matthew chapter 3, verse 5. Ukushumayela kukaJohane umbhaphathisi. Khona kwaphumela kuye iJerusalema neJudiya lonke, nezwe lonke laseJordani. Babhaphathiswa nguye emfuleni iJordani, bevuma izono zabo. Kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza embhaphathisweni, wathi kubo, nzalo yezinyoka, kubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphendula. Haleluya. Abaningi bezwa kuthiwa kuyabhaphathizwa kulomfula. Bonke beza ngobuningi bafuna ukuzobhaphathizwa. Kepha uJohane ukhuluma izwi lokuthi ngubani lanibonise ukuthi ningayibalekela intukuthelo kaNkulunkulu ngokuza la ebhaphathisweni. Ngokuba umbhaphathiso awumsindisi umuntu. Umbhaphathiso awuzigezi izono zomuntu. Umbhaphathiso awenzi ukuthi umbhaphathisiwe ujoyine ibandla. Banengi abathi ngizobhaphathiswa ngijoyine ibandla. Benqela phaya ekutheni kumele bakholwe nguye bathatha isipho sikaNkulunkulu okuyisona esigeza izono zabantu. Amen. Yezwakala. Yes. Nami ngomunye khapha umama uthola ukuthi nisihlala la kule ndawo kunomfula. Hamba kuthiwa siyobhaphathisa. Kulomfula akasitshela ukuthi sibhaphathiselani. Sibhaphathiselelani. Bayathutha baya kwenye indawo kunomfula ende bazokumangaza. Bafuna la ngathi kuyasabeka khona. Bese bathi ozosala la unesono. Kepha awutshelwa ukuthi izaze kibe nesono nginaso kanjani. Haleluya. Awutshelwa ukuthi ngizoze ngibhaphathizwe la kule ndawo enje ngibhaphathizwe lani. Ngibhaphathizwe kwaze kwabe kathathu. Mara bengazi ukuthi ngibhaphathizwe lani. Nethi sibhaphathizela udumo lomfula. Ngisho khabo mama. Haleluya. Manje ikhona lento yokuthi ngibone abanye babhaphathisa unyaka uphelile nami ngifuna ukubhaphathiswa. Kepha lo muntu uJohane nje kubakhuluma uthi vezani izithelo zokuphenduka. Ngokuba uma ningakaphenduki ebubini uNkulunkulu langabufuni nithethelelwe noma ungabhaphathiswa kangaka wathethelelwa. Haleluya. Amen. Ayilalela. Kungenzeka umunye ubone babhaphathiswa baphethe amaphepha alabizwa ngecertificate nami ngifuna sami. Iphepha lecertificate alimfaka umuntu ekhaya. Uma ungazange uthethelelwe wena ufana nalomuntu ongazange akholwe kuye. Wena ufana nalomuntu ongasifunanga isipho. Awusathathanga lesipho mos. Wena uyamphikisa uNkulunkulu kuloko akushoko ukuthi umuntu wakho omdala wafa kanye naye. Wena uzibonela umina wami kimi ngisazozenzela ngendlela engifuna ngayo. Kezwakala. Bobani kanti ekumele babhaphathizwe? Ake sizwe lapha umthenwa sikuye ma. Incwadi yezenzo sikuyona? Ngisho ukuthi siyakiwe manje siyakiwe ngokuhlelo lethu. Awufundi u8 verse 30. 8. Ake sibheke umthenwa lapho. Izenzo chapter 8 verse X. Izenzo chapter 8
Ngathi u-36 no ngingaphosisi. Noma ngicala ku-35. Verse 35. Yebo. Izenzo chapter 8 verse 35. uFilipi wavula umlomo wakhe eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Kwathi besahamba endleleni bafika emanzini. Umtheno wathi, "Bheka nanka amanzi. Yebo. Kwalani ukuba ngibhapathiswe na?" uFilipi wathi kuye, "Uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa." Waphendula wathi, "Ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu." Haleluya. Nabo ke abantu kumele babhabhadiswe. Ngoba le ndoda uFilip umoya kaNkulunkulu uye wayiholela kule ndoda ngoba beyifunda umbhalo kaIsaiah 53 kepha ingaqondi. uFilip nasondela kule ndoda ayibuze ukuthi iyakuzwa lokho kufunda. Uthi lo muntu ngingakuzwa kanjani kungekho ngisizako. Kungako kubalulekile ukuthi abantu mabazobhabhadiswa sibasize. Uma samshumayezile lithi iBhayibheli wamshumayela ngoJesu. Akamshumayelanga ngokunye. Wamkhomba kuJesu. Indoda siyavuma ukuthi nawo amanzi ngiyawabona. Kwalaphi kanti ukuthi ngibhabhadiswe nami. Uthi uFilip uma ngenhliziyo yakho ukholwa. Angithi yesifundiswe lakhaya kwabeza phambili. Abaye baphakamisa isandla bathi hayi ngempela ngiyazinikela ngiyasidinga isipho. Bakhonjwe incwadini yamaRoma 10 verse 9 no 10. Haleluya. Amen. Ukuthi mabazisho bona ukuthi ngempela bayavuma yini bona ukuthi uJesu uyinkosi. Uma bavuma bese liyaqhubeka uhambo. Kungako bashilo ukuthi uma bakhona bazongqwajwa kusasa lapha yana abahleli khona mabavele kunobhala webandla bazisho ukuze bangqwatshwe bavuke bese bayahamba ekunqobeni okusha. Haleluya. Yilabo abantu kumele babhabhadiswe. Abantu abakholiwe ngoJesu ngenhliziyo yabo. Asibhabhadisi ngoba kuyindlela yokuzinikela kulesonto. Asibhabhadisi ngoba kuyindlela yokuphatha isitifiketi sombhabhadiso. Unephutha nozogijimela lapho ufuna ukubhabhadiswa. Ake sibuke kokugcina. What does baptism mean? Uyini umbhabhadiso emva kokuba sengibhabhadisiwe? Haleluya. Siyafunda mama lapha encwadini yabaseKorinte. Kepha sibuye isikhumbuzane phela abantwana basekhaya ukuthi izwi lenkosi lisho ngakusobala ukuthi ngokuthanda kwaNkulunkulu wasizala ngezwi leqiniso angithi. Encwadini kaJames angithi. U1 angithi. Uverse 18. Ngokuthanda kwakhe sizelwe ngezwi leqiniso. Kungako sizidalwa ezisha. Lindlule lithi uFirst Peter 1:23 senizelwe kabusha. Kungambewu ephelayo kepha ngengapheliyo nephilileyo ngezwi likaNkulunkulu angithi. Bese liyandlula izwi likaNkulunkulu lithi Johannes chapter 1 uverse 13. Abangazalanga ngantando yani yanyama nayani. Abangazalanga ngegazi nangentando yenyama nangendoda nangentando yendoda bazalwe nguNkulunkulu. Yibo laba abazibiza ukuthi bangabantwana bokuphila uku. Haleluya. Ake sibhekeke la sesivala. Silungiselela iservice yesibili. Sitholile mama sikubani? 1 Corinthians Yebo. Ake sifunde mama. 15 verse 1 to 4 mara ufunda 1 no 2. Ukuvuka kwabafileyo. Yebo. Kepha bazalwane ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona nenalamukelayo nenimi kulo nenisindiswa
enifundiswa ngalo nxa nibambelela ezwini enganishumayeza lona. Uma kambe ukukholwa kwenu kungabanga yize. Haleluya. Kuba yize kuphi ukukholwa mntwana wasekhaya? Kuba yize kulezi zinto engizibalile. Uma wasindiswa njengami ngalesa uma ubhabhatiswa njengami ngalesa sikhathi kamkhulu sibhabhatiswa ngemfula, kuyize ukukholwa. Uma wabhabhatiswa ngoba bayabhabhatiswa umngane ubhabhatisiwe, kuyize ukukholwa. Awukholwanga masikuJesu. Uma ubhabhathisiwe ngoba ubona isitifiketi, ukukholwa kuyize. Umpostoli yabakhumbuza la uPaul. Uthi kepha abazalwane ngiyanikhumbuza levangeli nganishumayeza lona. Nema kilo navuma abanye benu. Haleluya. Navuma nathi liyilo levangeli. Uyandlula u3 uthini? Verse 3. Ngokuba okokuqala nganinika lokho engakwamukela nami ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu njengokwemibhalo. Yebo. Nokuthi wembelwa. Nokuthi wavuswa kwabafileyo. Yebo. Kulesithathu njengokwemibhalo. Nokuthi wabonwa nguKhefasi. Ayibambe lapho mama. Ukuqala isiqiniseko esiqinile. Engiye ngasho ukuthi lamaqiniso amathathu siyadinga ukwazi uma singabantwana bakaNkulunkulu. Ukufa kwakhe nokumbela kwakhe nokuvuka kwakhe kuyiqiniso wavuka. Angithi uma sizohamba empilweni enqobayo ngoba impilo esamba kiyo impilo ekumele yenzeni sinqobe singabantwana bakaNkulunkulu ukuthi uKristu wafa njengokumbhalo nokuthi wembelwa njengokumbhalo nokuthi wavuka emva kwesuku lesingaki lesithathu njengokumbhalo. Manje nathi uma sithi ngokumbhabhatiso senza umfanekiso ukuthi safa naye sambelwa naye savuka ukuze sambe ekuphileni kokunqoba thina ukufa kwesibili akusana sabelo phezwethu. Singalishumayela ivangeli ukukhohlisa. Bayakhohlisa phela abanye. Bathuma kuJesu awusayi kufa qha. Azange akususa ukufa kwaAdam. Sisazi ukufa fi. Haleluya. Meslepe. Akunaphunyuka. Ayikho yofohla. Iyofohla leli sikhathi uJesu emelapha emafini. Besathi zithi bese nezihamba emoyeni ziyaguquka zingena ngoba lo mzimba ufuneka ezulwini lo. Singena komunye umzimba. Umzimba onganamfihlo nengibheka ubaba Ngobesa ngibona konke laqabanga ngaphakathi. Naye nabheka insizwe yabona ukuthi haleluya. Haleluya. Kula ngempela umbhabhadiso usinikeza khona. Kepha uyasiqiniseka ukuthi kuyiqiniso. Ngoba inkosi yethu yafa yambelwa yavuka. Nakithi umbhabhadiso njalo uyasikhumbuza ukuthi uJesu wafa. Nokuthi nathi singabafile maqondana nenyama yethu. Kepha isanamandla ukusibusa. Uma usabuswa inyama, check insindiso yakho. Check insindiso yakho. Zihlola ngithi kuyekushiwo la kulekhaya ukuthi zenzele wena umusa ukuzizama uzihlole ukuthi ngempela mara ngisanyathela naye yini. Haleluya. Haleluya. Ngiyabonga ke sithandaza ezulu nawe ungakasondeli kuye. Sondela kuye ngoba sitshelwanga ukuthi sihamba nini. Uyayibona lento. Nawe wabhabhadiswa mhlawumbe ngalesa sikhathi uthi awusadinga ukubhabhadiswa. Kumele uhlole ukuthi ngempela lo mbhabhadiso wakhomba ukuthi wena wafa kanye naye. Umuntu wakho mina wafa naye noma wabhabhadiswa njengami ngaleso sikhathi. Ngibhabhadiswa la ngaze ngasizakala eSolid Rock Baptist Church. Sebangitshela ukuthi umbhabhadiso uyini. Ngase ngiyavuma ukuthi hayi ngiyayidinga lenkosi. Kungako ngingumntwana kaNkulunkulu othethelelwa izono. Anginamahloni ukukusho lokho. Amadoda ahleli
alishikisha aza anikeze ukuthi mina ngishikishe lona ngilinikeze kulabafowethu nabodade wethu ngelinye lamalanga sihuba sisonke sithi sinqobile sesigcoke ezinye impahla lithi iBhayibheli siyogqoka impahla ezimhlophe ekhaya la silibangise khona kepha haleluya ngimbheke usweet kaBabthepho uma sesikhuluma lezo ngathi akathandi baba cela usondele Kwathi sonile kangaka walenga eCalvary injongo yakho somandla ukuthi sikukhonze kwathi sonile